ngisho ngaqhamuka nje la ngakuza umkhombo angeke ngimkhombe ngoba phela awulali nomuntu oyedwa. So manje Antoni uqalene nokuyibona ukuthi usunenkinga kanje? Ngiqale ukuyibona ukuthi yaqala kanjani nje yona? Uqala kwa mhlawumbe wayibona kwaqala kwaba imvilapho. Le mvilapho kwaba imvilapho ethambile ngiyayitshela ukuthi ithumba. Iqhume mayiqhuma ngihlale ngitshela ukuthi ayithumba cha lisheshe laqhuma la ngangisusa nobuhlungu. Kanti this time ngihleli la ngaphansi lokubhizi kugcwala ilonda even le phakathi lapho bengisakwazi ukuchama ngithi mangichama ngizwe umchamo ubuhlungu. Thina ke sibhema iwunga akusilula nje ukuthi uvele uye clinic uhlezi ucabanga ukuthi ngifune ngibhemeni ngifune ngihlanganise ngoba iclinic beyikhona khona la eduze kodwa nje bengingayi kanga ukuthi ngiye ngoba nami sengibona ukuthi sekuyabheda. Manje wona usunonyaka ubolile nje ngaphansi? Ya senginawo unyaka nezinyanga. Zinqunywa amakhanda yekwe. Nina bendlondle nophapha ekhanda kaMenzi daba kawulalele lo muntu omemezayo omemeze ngathi yakhala uyalila uthi igula lika Jama lichithekile lichithwa ingqole endala kithi kamalandela awunina bombhudu bomvu njengegazi awunina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo emhlabeni limpedule nina bentule bande ngodonga kwelakithi kwabheka uZulu ngiyabingelela enhla nasezantsi lo nobingelela igama lami nguprofessor ngingwaka Mkhize ngidabuka kaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngosohlangothini la kaMandlakazi uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yalombukiso yalo lo ibukalo noma lena oyethamele how I ended up in drugs ngaphansi kweMp TV1 ukuhlelo lapho khona sosilanda abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bona babewele kanjani ezidakamizweni. Lokho ke sisuke sikwenza ngenhloso onqangeni nasi sisuke sikwenzana namalungana ngqo nokusiza lezo ngane lezo noma abazali abangakangena ezidakamizweni ngoba iqiniso lithi noma ngabe wonke umuntu usengozini ezidakamizwa ngendlela eseyichitheke ngayo. So namhlanje ngihamba nanathi inkosazane ezosilandisa ngodaba layo madoda wa udaba la namuhla lunzima lusumzimba kodwa ke bafowethu ngokuthemba amandla enu siyathemba ukuthi izinto izokwazi ukuthi usisi namhlanje alapheke nakulenkinga naye abhekene nayo asayithola ebhekene nayo ngaphansi kwazi izidakamizwa lezi angene kuzona. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ibell yokubeka emathubeni ukuthi if ever kunesiqephu engisposayo iyokenqeza ocingweni lakhe uthi mawungena ngaphakathi uyitholele isiqephu sangalolo suku. Bafowethu alukho uhlelo uhamba uqeda umhlaba alukho uhlelo njenge ngalolu olufundisa abantu ukusuka nokuhlala ngeimpilo zabantu nangezinto ezenzeka khona izinto engavezwa komabona kude abakhulu kunezinto ongakhulunywa ngazo ama radio namakhulu kodwa la othola khona yonke imfucuzo ongayicabanga na yonke into ongayicabanga la sifundisa ngqo umuntu ngezinto ezenzakala kubantu ngqo. So nje ezinye izinto wena uyayithatha kancane uzizwa ikhulunywa la ngikulethela abantu ke mina bake bebhekane nazo ngoba kuyiqiniso ukuthi abantu abasemgaqweni bayitarget kubantu bemkhuba kulula ukuthi uma umuntu wemkhuba engabathola abantu ahambe ofuna abantu laba basezidakamizweni ngoba kulula khona ukuthi ukwazi ukuthi ubayenga noma ubaluthe ngemali ufeze inhloso zabo kubona. Okay, ifike awaka join i-membership siyacela abantu bejoin i-membership bafowethu siyabonga impela abantu bayakhula we are having a lot of subscribers now siyabonga bafowethu lo izandla zedlula ikhanda kodwa bafowethu siyacela bafowethu sicela nejoin i-membership. I-membership izosisiza ekuthenini ikwazi lekelele nabanye abantu sihambele izikole sihambele zonke indawo ukuze sizokwazi ukuthi sihambe siqwashisa abantu abasajoinile abantu abasajoinile uZandile Mkhize ukhanyiswa Ngcamo Phakamile Ntuli Thobeka Nandipha Nombuso Ndumo kuba usindiswa Makhaya Uvuyelwa Msane Retsoya Zwane Xolile Zikalala Faith Mandla Precious Nene Busi Velaphi uZenande Mthembu Sonke Ngema Thembi uMaphindi Dube Nomfundo Mashiyane kuba usibongile Mpofu Fikile Hadebe uMisani Misi uNontokozo Malaza Busisiwe Thulisile Thandongo Ubane Sibahla Gcwensa Amanda Yalo uZola Tetile uMongezi Mboyi noZanokuhle Ndalenhle. Siyabonga kakhulu bafowethu ekuthenini bafowethu nibe ngabantu bokuqala ukuthi thina
lenqola siyayiphusha noma ngabe kunzima noma ngabe njani ukuze kuzokwazi ukuthi kusizakale izingane zakithi sinqanda ubhubhane lolukhona nkosazana sawubona yebo sawubona unjani ngiyaphila awubingelela ababukeli lapha ekhaya uzazisa ukuthi ubani ubuke mina njengoba ungixoxela ekuqaleni ngoba once waxoxela ikhamera uzolahleka yeah kumele uconnecte kumina uconnecte emehlweni nami ngiyabingelela bonke ababukela lo hlelo igama lami nguZamambo ngwakamkhize awukhize madoda gcwabe sibiside simajembelezana mhlawumbe umetshena ukubadaphunela sidabudaphunela la nomuntu enduna wavuka khwifila ngaphandle awu nankanda amakhize la sekumele ngibeke imvubu la sekumele ngibeke imvubu mhlawumbe umuntu wesi10 noma ungwesi9 wakamkhize oze kulolu hlelo lolu ngikhatheleke mina manje sengizomxebula umuntu engizofica ukuthi uzela ungakamkhize yebo wekhize kunjani ngiyaphila yeah awusilandise ukukhula kwakho ukhuleliphi intombazana ngikhulele eThekwini yeah ngihlala kwaMashu ngafunda eThekwini primary school yeah ngasuka khona ngaya eThandukwazi yeah ugrade 8 ngawufunda eSivananda ngathi ngisaphakathi no grade 8 yeah kwabe sekushona ubaba makashona nalokuthi bengisasemncane bengeke ngisakwazi ukuthi ngihlale nobhuti wami uma bese kayangithatha engisa ePitratif yeah ngiyaluza ulimi lakho ukuthi uphuma ePitratif ngibuza ukuthi uphuma eGolini lezwakala abantu bangapha abanolimi oluthi alifani yeah ngithema ngifika ePitratif ngaqhubeka esikoleni ngathi ila ngiqale khona ukwenza izinto ezingekho right yeah ngaqala ngahlala nabo sisabadala kuna okay ekhaya khona lapho ufikela ngawubuhla benihlala nebangaka uhlala nobani isimo inhlalo umphakathi binjani labe engifikele khona ikahle kahle uma ubenganayo indawo bekuumuntu naye wayifike ngomsebenzi yeah ikahle yeah bekaqashile ngoba yena kubo kusophongolo yeah impilo bengingasho ukuthi beyi-right ngeke ngithi beyingekho right beyi-right konke bekade ngikufuna ngikudinga bekazama ngayo yonke indlela ukuthi angenzeke yeah ngathi ngisuka-ke ngase sengiyaqala sengiyayijwayela indawo ngoba bengazi muntu ngase ngijwayela abosisi abadala kunami beyophuza ubajwayela kanjani osisi abadala yini nekusondeza nosisi abadala ungasondelani ney'ngane mhlawumbe ungasithatha usibeke yenzeke kanjani leyo nto leyo uma naye ngizothini umuntu ophuzayo uma kuwumuntu ophuzayo ubengahlali nikenge ontanga bakhe labo sisi ngibajwayela kanjalo ukuthi banokufika bazophuza laphayana so nami kwagcina-ke sengibathatha maybe hamba ngolwesihlanu kanje nami uma ngiphuma esikoleni ngiphuma ngoba ngale amantombazana ayagqoka ugrey wabafana esikoleni mina bengithanda ukugqoka wona-ke ngoba nginey'hluzo ngingagqoki isiketi ngithanda ukugqoka ugrey uma ngiphuma esikoleni njalo ngolwesihlanu sengikhumula nje ishethi kunendawo bathi awakho siye khona lapha kugcwala amakhehla kugcwala yonke inhlobo nje siyofika siphuze ngaqalela-ke ngelinye ilanga ngibona umngani wami abathi uLindo mhlawumbe bengisanesonto elilodwa ngimjwayele shuthi beloku angifihlela ngimbona bhema ugwayi ma bhema ugwayi ngithi awongibhemisi athi hayibe ungazongihlolela wena uyabhema yini ngiqamba ugwayi muphi lo iluze iqala lapho lento le iqala nje lapho ngiqamba amanga ngithi hayibe ngiyabhema nami hayi angibhemisa ugwayi ngithi ngiwuze ungishayisa ngenzululwane ufuna ukuwisa phansi ufuna ukungiwisa phansi ngangihleli phezulu kwebhentshi le bhentshi lakhe liphakeme ilanga aqala khona ukubhema ugwayi hayi ngelinye ilanga kunowendawo la base kuseyiphunzini khona igama lelokishi kunobaba ohlala khona babethi uJomeni lo baba udayisa insango ngijwayele futhi nakhona ngize ngasakhumbuli kahle ukuthi ngajwayela kanjani khona izinto zotshwala phela uyibona usuphakathi nami mangifika khona ngifike bathola babhema lensango nakhona ngiphinde the same thing hawa ningibhemisa ayibo uyabhema wena ngithi hey ngiyabhema
hayi ngibheme insanga ngishaye ngenye indlela kamnandi ngihleka into engekho emnaka wahleka into engekho mnaka hayi bo ngangihleka into engekho the whole day shuthi wawubonana cha uqala usitshele wawubonana uhleka ngangaboni lutho kodwa amafilimu bekuthi nje makuqonda namehlo mangibuka emehlweni kanje ngivele ngiphele ehleke ngakubuka nje noma mawuzokhuluma into ehlekisayo iveli be times 10 kuwe kuhlekwe kuphele kodwa mina ngizoloku ngiqhubeke njalo ngithi mangidiniwe ukuthatha ikhona into engiphethe kabi ngivele ngithi athi ngiyile kamkhulu Jomeni ngoyibhemela insanga kanti ila sengiyona khona ke ngicina vele nayo seyisegazini ukuthi vele ngibheme insanga ngithola uboyfriend igama lakhe kwakuyinhlanhla Vilakazi bambiza ngostaff yini wayebizwa ngostaff wayephatha staff as-heaven ayi angimazi nje nami ngiyezwa wena osuke waba nebudlelwane noma yena umuntu oqala waba naye nobudlelwane ayo ngingasho ukuthi ubudlelwaneni bengile ngaba khona lokhu kwasesikoleni kodwa bengingakase ngiyocansini awubungakaze uze wembathe okay uyena umuntu engathi ngaqala naye ukulala ukuya naye elaweni yaba mangithandana naye unhlanhla lo shuthi vele yena bekabhema ingidi mabhema ingidi bebebhema ngenye ngekhalabasha ngazi usinibiza ngani ibhakede lebhakede ulifaka amanzi mase uthatha 2 litha wobisi noma masi usike la ngaphansi isibhawubhawu makabhema lengidi njalo makabhema athayi wozoshaya kanye ngishaye kanye ngoba iwisana nje lento hayi bekangigalela shuthi afake ke angadonsi kakhulu lesigubhu adonse kahle ukuthi ngingazi nami ngishayeke phansi ngibhema ingidi iwunga bengakafiki khona ngale kuthiwa inyawupe seyinesikhathi seyineminyakanyana ifikile shuthi wena kade wayiqala idakamizwa mawaqala ngey'khathi zengidi angeke ngikhuluma mangakudala ngayiqala uma wakho ubengayiboni ukuthi iphume esandleni uma ngisho ukuthi ubekabona kodwa naye ngoba ngeke ngachaza ekuqaleni umuntu oyithandela nje utshwala vele nje besingakhuliswanga uyena nanokuthi ubaba azashone angithathe ila ngiqale khona ukuthola uthando likamama bengazi ukuthi ubaba uyena umama uyena ubaba uyena umama bengakase nje vele asikhulise bekafika ngalesikhathi sesithi siqala ukumjwayela ukuthi sekunoma aphinde atshontshe imali kababa hamba umama kanti umama onjani lona ubaba bekashayana inkinga enolaka ayi umuntu wamkhiza manje uma bekaphuza utshwala ubaba kuumuntu ongaphuzi and masaphuzile uyathukana vusa amagqubu wena wenza ukuthi ubaba agcina mbekisandla okay angisakhumbula ukuthi ngigcine phi ke ugcine lapho umfana ekuqalela khona ingijana ngibhema ingidi kuthi kusuka kube sekufika linyawupe imuphi unyaka lapho uma ngathiwa mhlawumbe ukhumbula kahle indaba zeminyaka 2014 to 15 ngoba ubaba ushona ngo2012 bengina 15 years la bekulabo 2014 to 15 kanje ifike inyawupe mayifika inyawupe njalo mangibhema lensango angivuvuzelele ngizwe ngishaya ngenye indlela isangishaya nje ngalensango ayisahlekisi manje isangihlekisi manje mayingishayile sengishaya ngilale kuye lokhu sibhizi siyaqhubeka siyayibhema lento siyayibhema vele igcine nayo sengi-addicted seyingenile egazini sengiyaqala ngentshontsha-ke manje mangiqala ngintshontsha ngiyazi ukuthi ngeke azangishaye uma kodwa uyazazi uma wenza into wrong ngigcina ngibaleka ngiyohlala emgaqweni mangihlala emgaqweni unokuthi uyihlalele nje noma uthi uyayihambela ukuhlangane nomuntu athi awunalutho ngaleso sikhathi u-arrest ubuhlungu phela uma ungakabhemi athi manje uthini nawu 50 rand awungizami zikhona ney'ndawo zokudayisa khona laphana vele kuqhamukaphi nje uyabo nje
thina ngakithi ekhaya kwaNongoma ngeke ngivele nje ngisuke ngiphume nje emphakathini kwabheka umthetho ngithembise ingane u50 asinayo indawo enjalo yebo vele ngakini bezikhona nini indawo enjalo ethiwa kuyadayiswa kuzo ya ikhona ingapha emndeni funeral mase kuba ila izansi ngaseposini shuthi nawe ubunokuhambela ngakulezo ndawo noma ngingahambelanga ngakhona ngingahlangana nje nekhehla nangapha emarenke labo baba bakhohlakele ubathe uyabuka ngaleso sikhathi lo muntu ohlangana naye awukho emqondweni ukuthi ufuna ukuyodayisa awukaphathi condom ngalokuthi sengicabanga ukuthi hey kwangcono sengiyobhema asisebenzise i-condom lapho siyahamba siye esikhotheni khona lapha kunikeza imali kwesinye isikhathi thola ukuthi ngiyabona ukuthi lo ngikhehla ngizokuthatha mina ngikusendaweni yami la ngizosho khona mina mangifika ngithi letha imali kuqala yaba ngakumina imali ngidla phansi tshela ukuthi ngizomemeza phela mina ngithengisa ngomzimba abantu abadayisayo uyabazi balemndeni i-right leyo nto leyo hayi kona ayisi-right ayisi-right kodwa nje kuyenzeka vele wena unemkhuba okay ukudayisa ke wena waqala kanjalo okay yini yakuyihlukanisa nale ndoda usuthandana nayo ubani uNhlanhla phela mase sesithandana mase into esihlukanisayo ilewunga phela ewungeni kuyaphela ubungani singazwana ukuzwana angithi phela lento imali iyabiza kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi uneqhuzu elilodwa sekumele ngifihlele kuthola ukuthi mina ngingabhemi sagcina ke sesiseparate kanjalo ukuthi sagcina vele singasathandani kodwa akekho watshela omunye ukuthi angisakufuni kwazenzekela savele nje sabukana nje endokunye ke nalokuthi ezwe ukuthi hey sibone simbonile lo queen wakho ahamba nomunye umadala beshona ngapha obvious bese kwaziwa ukuthi manishona ngala ngasedanyini obvious ishuthi kuyogila umkhuba kuyokwenza umkhuba so manje uyithola usumuntu wemanje osedayisa ngomzimba awusitshela nje ukuthi kwakunjani okokuqala njengamanje ukhulwa ingane ungayicabanga ukuthi ungadayisa ngomzimba kodwa ngokugcina uwele idakamizweni uyithola manje usesimeni lapho khona osokumele udayise ngomzimba ukuze ukwazi ukuthi ugcine ubhemile kwakunjani kulala nalowo muntu wazi kahle ukuthi awumthandi angengiqamba manga kunzima ukulala nomuntu ongamthandi ngoba phela uma sidayiselana asikho isikhathi sokuthi siyaromansana siyacabuzana kodwa ke ngale sidakamizwe sisibhemayo awucabangi konke lokho wena usukufuna lokho okufunayo shuthi ngingasho nje ukuthi iyasilimaza umqondo kona kwakunzima kodwa nje akusiyo ukuthi ngathi bekunzima ngaleyo ndlela ngale ngokuthini ilento beyade ngiyibhema beyivesane kulala inkungu nje la emehlweni cause kuhambe kwahamba angazi ngizosuyena muphi umuntu ngoba ngagcina end up sengigula ngamila imvilapho mangimila wona awubuyisa umqondo mawubuyisa umqondo ucabanga mhlawumbe ikuphi lapha mhlawumbe wadlala khona nomuntu wrong ngoba inezimashe lapho ulala kuzole ikuphi lapho waqala khona ukubotha unakuze nginenkinga mhlawumbe emva kokulala nabantu abangaki mhlawumbe mangathola abantu uyababutha okay yazi emva kwabantu abawu5 ngaqala nganotice inkinga ngokucabanga kwakho wakubona angazi ebantwini abawu5 owalala nabo mangathiwa bayavela la engathi ngiyamsuspect ukuthi nangu umuntu wangithelela ngokugula bengithi mangihleli nje ngedwa mangisuspect nokususpect omunye nje ubaba wayehamba sengikhohlele igama lale moto yakhe nginokusola yena ngoba wayehamba ngemoto enhle nje hayi le korokoro le moto zamakhehla nje uyena ubaba ngathi ngiyamsola ngoba ngathi mangiqeda nje kwathi makuphela isonto ngase sengiyaqala ngimile imvilapho okay yathi mayimile okokuqala yamila iqinile njengemvilapho vele iphele futhi fast
ngithi nginganakile futhi iphinde ibuye mayibuya seyibuye ithambile ngathi ithumba ngisanaka ukuthi isathambile ngathi ithumba iqhume mayiqhuma ngithi kwangcono lethumba lasheshela qhuma futhi kuzosheshe libole liphole la ngangizwisa isho ubuhlungu ngihlale nakhona eklinika kanti the time mina ngihleli la ngaphansi kumina intombazaneni lokubhizi khandeka ilonda sewuzizize igcwala le phakathi na umbuzo wami ngesikhathi ilonda aqalanga like into elumayo la kuza inkomathi yahlupha yaluma bekunokuluma ibhontshisi kakhulu bekunokuluma ibhontshisi kodwa nje nginganaki lilume kamnandi ya ukuthi ngaze ngibale ngithole khona lami nginwaye maybe 30 minutes indlela liluma ngayo so bekuluma kuze kugcine kwenze njani bekuluma kugcine nginwaye kugcine kuze kuba buhlungu yeah phela sonwaye ngayo ngoba uqala ushikishe kancane gcina uhwaya phela vele iyaluma lento kugcina kuphela kona lokuluma emva kwaloko kwaseseyigcwala even le phakathi makugcwala le phakathi kanti nesibeletho ngaleso sikhathi siyadamejeka siyalimala kangangokuthi kumanje angikwazi ukuza umchamo makufanele ngichame ngibona sengiyimoshela nothisa lokho ngabona ngokuthi mangihleli phansi la ngisukuma khona sekumanzi sengihlala vele mawuhlala emgaqweni ke vele isikhathi sokugeza sikho uyageza ngalelo langa mina lade ngihlala khona ke azikho nezindawo zokugeza vele ukugeza nje bekuyinto engingasasiyo sengihlala nginuka umchamo ngihambe ngiye esibhedlela kho ePetratif Hospital mangifika khona bangilalisa 2 weeks bangithatha bangisa etheater ngoba odokotela bese besola ukuthi maybe kungenzeka ukuthi icancer esibeletho bafike bathatha banquma samanye ama-parts nje la khona la kumina Esithweni Sangasese athi mawabuya ama-results anginayo i-cancer kodwa still lo mchamo lokhu usaphuma nje uyayiphumela ngoba awuphumi it's like mawuchama ngithi mawuchama uthi lo wami uphuma ube ama-drop kodwa lama-drop afast like into evuzayo it's like something evuzayo kwesinye isikhathi kuphuma ubovu kwesinye isikhathi kuphuma igazi ngoba isho kuzoqala ukuthi kube makhaza ngizwa ngaso isibeletho ukuthi kuzobe kubanda-ke kusasa vele sengaba nje umuntu osebenzisa iphampasi sometimes vele amaphampasi angibi nawo ngifake zona idwetwe kodwa isidwetwe sisheshe sigcwale sekuyajuza vele kungishayise ngamahloni lokho kakhulu so manje uthi usuka ePetratif ngobula ufike nini la sengininyanga la ngifikile nakhona ngisuswa ukuthi akasekho umuntu obekade ngangigada kulokugula ngoba bengibuye vele bengingekho right ngibuyiswa yikho lokugula bengithi ngihambe ngigxamalazi uma yena washeshe wafika weza ngala kunobhuti wami umqo naye uphethwe isifuba iTB uma bekeze kuyena la athi uzobheka yena masathi uzobheka yena ngoba mina vele bengihlala emgaqweni ngale wasethola icall ukuthi hayi nanguzama akekho right and usesibhedlela agcine afaka imali komakhelwane ukuthi ngibuye ngoba vele la ade ngishiye khona beyangishiye ne-stepfather ubaba omncane umuntu adezwana naye vele bekuphoqelekile ukuthi ngigcina ngibuye ngize ngala usunesikhathi esingakanani nale nkinga ngingasho ukuthi sekunyaka nezinyanga shothi kuphela unyaka wesibili manje so nje manje into ophila ngayo uphila ngama-pampers ngiphila ngokuthi ngifake i-pampers imali ingekho ngifake lezo idwedwe ngoba ama-pads kufana nokuthi ngiyadlala ngoba nawo lama-pampers mangithola umuntu wangithengela namhlanje mawayithenge njengoba kumsombuluko kuzoshaya uLwesithathu sephelile ngendlela lo mchamo oshesha ngawo
Nokusaba even ukuphuza amanzi lawa ngizwe ukuthi ngomele. Ngisaba ukuthi kuyafana nje azophinda phume manje. Yeah. Nina bendlondle nophapha ekhanda kaMenzi, nina bohlanya leyadla lidlodlobele libeka isihlanga emadolweni. Njengamanje ngiyayithuma lo mbukiso yalo ngiyayithuma le episode le. Ungathini kumuntu njengamanje obukela la ongafisa ukuthi akusize, ufuna ukusizwa ngani wena? Ngingacela ukuthi bangisize ngalenkinga engibhekene nayo yalo mchamo, ngiphinde ngisizakale ukuthi ngithole i-rehab. Ngizokwazi ukuthi nami ngishintshe ngibe intombazana. Yeah, ngingasho nje kanjalo. Okay. Njengoba ngishilo ukuthi ngifuna umuntu ozothi mayebuka i-episode yakho. Yeah. Ngifisa azalwe kabusha. Noma ngabe ubecabanga ukwenza into ezibhedayo. Noma ngabe usekhaya, ingane engezwa abazali, ingane ehamba indawo zobumnandi, ingane engabambeki. Ngifuna ukuthi mayike yabuka i-episode yakho izalwe kabusha. Njengamanje mangathi unikeza umbhobho umiswa phezulu. Ukhuluma ngombhobho wonke umuntu ongakuzwa. Ungathini kubantu abangakangena ezidakamizweni? Ngingathi kwintsha esakhula manje izidakamizwa bafethu azikho right, ayibuyiseli kunalokho ziyamosha. Manje ngafunda nje isikole silalela abazali ngoba kukho kubaluleke njengokuthi silalele. Silalele, sihloniphe, senze sekutshelwa abazali. Izidakamizwa ayibuyiseli. Kunokuthi ibuyisele igubhela wena ithuna ngoba siyibulala siphila. Hey. Enye into yazi mfowethu mina engifisa ukuyibalula nguzwe uthi uma umuntu obephuza shuthi ubenganaki. Umuntu ophuzayo onganaki namanje uyayiphuzela nje. Ngiyabona ngithi njengamanje if kunomzali owenza leyo nto njengamanje ophuzayo enganaki nomuntu ophuza phambi kweingane. Abantu abayeke ukuphuza phambi kweingane, abantu abayeke ukubhema phambi kweingane. Umuntu akayihloniphi ingane ngoba ingane iyislimi. Yabona ingane yenza lento yenzayo. Wobuka ingane mayincane isaqala ukukhuluma. Ingane mawuthi sawubona ithi sawubona nayo. Uthi yebo ithi yebo. Ikulingisele iphinde lento eyishoyo. Uzuhleke nawo ngobani? It's natural. Ingane ibukela kuwena kusuka lapha nizelwe. So wena and enganeni ufana nomuntu oyi role model yayo. So mayikubona wena njengobaba wayo mhlawumbe njengoma wayo uyabhema phambi kwayo. Ingane ayikho into eyazisa njengomzali wayo. So manje uma izobona into eyazisa kangaka nanokuthi umuntu umzali ingane mayenza into ebhedayo oyithethisayo kodwa ingane masizombona ebhema shuthi izobona ukuthi lento ayibhedi ngoba nansi yenziwa ubaba nansi yenziwa umama. Ikhulu ingane iqale nayo izenzele ngokucasha ngisho ungayikhuza ukuthi ungayenzi lento kodwa ngoba uyakubona ukuthi uyayenza maningi amathuba ukuthi igcine nayo igcinela khona. Yabona nje mina umama ongikhulisile umama akaphuza akabhemi. Imina nabafowethu nodadewethu asiphuza asibhemi. Mhlawumbe sekuyoqala einganeni zethu abazukulu ukuthi kube nomkhokho njengalawo. Leyo nto yenziwa yini akaze siyibone ndawo. Sathi masikhula nathi sivula amehlo sekumele ngabe siyalingeka ke kwasho khona ukuthi sesiyakwazi ukuhlukanisa okurong nokright. Uyayibona leyo nto le. So nabazali uhlelo lolu olwakho impela ukuthi abazali ibona abantu okumele belungise lento ukudlula izingane ngoba izingane inasmuch ezinazo kahlahle le channel yazi izingane ukuthi zifunde zikhuliseke. Abantu abakhuliseke abantu bathi mabebuka iMp TV1 bebuke ngathi babuka isoapy. Akuyona isoapy le. Thina sikhuluma ngento yangempela. This is real life ngoba nje ukhuluma ukuthi wena ugqoka iphempasi wena unenkinga. Inkinga yangempela le asifake. Asifake lento esiyishoyo, asact ayibhaliwe phansi lento le. Sikhuluma ngenkinga obhekene nayo ngempela. Inkinga ebangelwe yini? Ukuthi wena ususeyidakamizweni. Mawususeyidakamizweni kwaphoqa ukuthi ukuze ukwazi ukuthi uthole imali kwaphoqa ukuthi udayise ngomzimba. Ekudayiseni ngomzimba wadibana nalenkinga. Njengamanje unenkinga manje ongasazi ukuthi uzoyithini
usuhlale nayo unyaka wonke. Sikhuluma ngezinto ezenzeka ngempela, asikhuluma indaba yento ebhalwe phansi la. So abantu abazi ukuthi mabebuka iMP TV1 ababuki sophi. Kumele azi ukuthi isikole lesi, this is school, isikole lesi, isikole esikhulu. Siyafunda la, siyafundisa la. Kukuwena ukuthi uyafunda noma ufuna ukufunda kulezi lesikhuluma la. Kodwa kusasa into umuntu omela yazi uzoyithola esenkingeni efana nenkinga esike sabika ngayo la. Kodwa ngokuthi umuntu yena ucabanga ukuthi kuyadlalwa la, ayithole sekuleyo nkinga leyo efana naleyo. So njengamanje uyithola usesimeni somuntu ogulayo. Yini obusuphanta ngayo ukuze ukwazi ukuthi ubheme? Manje ngiphanta ngakho lokugula manje. Kanjani? Ngifika mawumu ilabo omama isikhathi esiningi. Ngifika sawubona athi yebo mayishi nenkinga la ngalimala kanje ngimchazele story bengisacela ungithengele amapampers. Mangitholile umuntu onozwelo abuze malini ngivele ngisho imali yokuthi kuphume lento straight ngithi hayi 30 rand. Sekuyindlela vele manje esengibhema ngayo. Noma kwesinye isikhathi ngicoshela amathini ngoba ukulala vele noma ngithiwa ngiyafuna ngeke kusenzeka ngoba ilonda ikhona ipholi. And angisafuni ukuthi ngiphinde ngibone ngibuyele emumva ngithengisa ngomzimba. Lo isifundo lesi ngisitholile. Yebo. And ufunde kabuhlungu wafunda ngawo. So manje umuntu obuka la unenhlahla yokuthi uzofunda ngawo. Ayi nina bendlondlo ngiyacabanga ukuthi sikukhulume konke. Makukhona okusalayo noma kukhona umuntu ofisa ukusiza usisi, mina inombolo zami ngiyayishiya kwi description. Bangifonele. Okay, ngoba ula eThekwini kuphi manje? Ngikhona la emgaqweni. Uyinto ekhiphe ekhaya yini manje? Into engikhiphe ekhaya ngisho nje ukuthi ukubhema. No, lalela. Mina nje manje nginabantu engisebenzisana nabo abayi rehab. Yabo nje amantombazana lade kukhombisa wona ukuthi ase rehab. Ase rehab lawo mantombazana. Angizokuqamba kamanga ngithi uzoba kwi round elandelayo ngoba kwabalandi bathatha nga6 nga8 abantu. So vele already khona abantu esibabhalisile. Uma ke sekufika usuku lokuthi sibahambisa ngoba abanye babaleka ngosuku lokugcina mhla kuthiwa bazolandwa umuntu avela abaleka yebo lonto leyo. So if ever sidibana nesimo esinjengaleso, mina ngizothumela yena lo nokulethela ukuthi akakulande sikufaka esikhaleni sabo uhambe uye khona lapha. But nami mina sithi umuntu wazi izinto zezulu nemithi yezulu angisho ukuthi uzolapheka, kodwa khona umuntu engizokutholela wona ngikunike ngwelapha ngoba ade ngikubuza ukuthi aqala ngani ngokuluma. Izinto ezinjengalezi ngiyazazi, like nabo abafana bake bebe nayo inkinga ukuthi uzolala nomuntu wrong, uthothi useyithola usenenkinga epipini usenayilonda. Iqala kanjani ke? Kuqala nje kuyiqhubu elincane eliluma kamnandi, eliluma kamnandi ngendlela eyisimanga ungathi wazohamba uyoyivalela endlini olunwayo. Yebo, ngokuya ligcina usulihlukumeza liqhume liqale ke lapho liphenduka isilonda ke lapho. Usunenkinga ke lapho ongasazi ukuthi uzoyithini. So if ever now umbukeli usekhaya kunezimpawu oyizwayo ngaphansi mhlawumbe inkomo yakhe yaluma abnormally ngendlela engajwayelekile, sukuma uhambe esibhedlela ufike uzwe bekucheck nganoma uthi pipe misfear lento okwenziwa ngaphansi enkomeni, check uhambe kodokotela ababhekelele leyo nto leyo. Inkinga sisheshe sinqande kungaze kubhebhetheke kufike lapha ekutheni khona into ayisalawule ngoba nje manje sihlala unyaka wonke akusezukufana nomuntu emqale ngeviki edlule. Yebo le nto leyo, but I will try my best ngoba uthi usuzamile odokotela abahluleka, and if ever ngikwazile ukuthi nginqobe le nto le sizobuya size la sizobatshela ukuthi hayi it's done now. So but if kukhona nabanye ke abacabanga ukuthi bengaba nendlela abangasiza ngayo sisi, siyacela bevele ngalento engikhulumayo, angivimba abantu abazofika bezosiza usisi. Mangabe ke awukakabi ingxenye, siyacela usubscribe ucindezele ibell ukwazi futhi ukuthi ujoyine imembership ukuze sizokwazi ukuthi sisize nabanye abantu ngoba sifuna manje ukuhambela izikole, sifuna ukuhambela
zonke indawo lapho esokwazi khona ukuthi sitshele izingane ukuthi if wenza lokho nansi into ozoyigcina uyithola kuyo. Uyayibona le nto leyo iyona into esifuna ukuyenza njengamanje leyo. So uma ukuthi usukwazile ukuthi ubekezelele ivideo izifike la uyibuka, siyabonga kakhulu. Siyakucela ke manje sicela ujoin i-membership ukuze kuzokwazi ukuthi kusizakale nabanye. Mina igama lami ngoprofessor ngidabuka kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Awuvalelise ntokazi. Nisale kahle babukeli. Babukele ekhaya. Babukele ekhaya. Yeah, hayi uzosizakala manje. Uma usufike la usufike endaweni yokugcina. Yeah. Ila usizwa khona abantu la. Siyabonga.